ungaphethe ukushintsha unganginyanyisi mina ibhodlela lalithenga oba uyalazi lona ukuthi malini lelo bhodlela lelo awondli wena uyondlela mfethu ngiyondlela wena ingane obuthi bami abondla ingane awondli wena unganginyanyisi mina unganginyanyisi asikho ngidinga ukuthi ubize yonke lento lo ngoba uwena obhedayo wena awondli bayazi labantu awondli labantu obalethela bayazi imithi awondli wena uyintsha nje wisimoto awuyazi kwaleyo ngane leyo ukuthi idlani awondli unganginyanyisi mina angisakwazi mina ukuya emsebenzini angisakwazi mina ukuya emsebenzini kumele ngigade ingane senguneni mina uyasebenza wena nini angani wangilapho usitshela ukuthi ubona ngazi ukuthi awusebenzi wena ngazi ukuthi awusebenzi wena labantu obalethela namakhamera bayazi ukuthi awusebenzi wena bayazi ukuthi awondli wena avuyislima wena wena islima ingane awuyondli wena awuyondli ingane wena akondli lo bhuti wami akondli lo ngisho ungafuna ungishaya wondli wisibotho nje into engondli lena Ndiphinde ndibhodise into zakuthi ndinamkele apha ku-Awondli apha kumjolo show TV igama lami ndinguSixoshifika NLB ye-host ke kanti into zakuthi ungalibali siyafumaneka kuwo wonke ama-social media platforms okanye sithumelele phaa ku-email yethu umjoloshow@gmail.com ke into zakuthi namhlanje kunomuntu osibhalele uzathi asixelele uba ngubani lo ongondliyo asambeni Sesimfumelele ke into zakuthi umbhuti ozawuthi asichazele ukuthi olwakhe udaba luhamba kanjani. Bhuti wami kunjani? Uyaphila sesinjani? Ndiyaphila nami. Yebo. Bhuti usibhalele wasibiza sisabele sifikile. Bengicela ukuthi usichazele mhlawumbe ukuthi luthini udaba lwakho. Okay sis. Igama lami nguPhilani Khuzwayo. Ngikhulele khona la endaweni yaseLindelana. Ukusho ukuthi nginibhalelile kulolu hlelo ngoba ngifuna ukuthi ningitakule ngibhekene nenkinga enkulu la. Usho ukuthi kunosisi engeke ngabamisana naye. Sathandana nje into yethi yayinhle. Aleso sikhathi bengisebenza. So masithandana nalo sisi khamba isikhathi angivezela ukuthi hayi engazuthi useyithwele. Ukhulelwe ingane yami. Ngajabula ngoba bengisebenza nami ngenza into engenziwa yinoma imuphi ubaba oqotho. Ayondli ingane yami ngayisupporta ngenza konke. Kuthe sekuhamba isikhathi sisi ngaphelela umsebenzi. Makuphela umsebenzi wangishintshela. Waqala manje mangimfonela ngemtholo ocingweni. Mangimbuza ukuthi ubekuphi usuku lonke ngimfone ocingweni ungitshela ukuthi ubehleli nabangani bakhe. Ngizibuza umbuzo ukuthi abangani abanjani lothi umuhleli nabo abakuvumeli ngisho uthinta ifoni suzwana namaphoyisa nemhlamba. Hayi angichazela into engazwakala khambe ngibona ukuthi engazuthi imizwa yami abenayo ngoba sengiphelelwa imisebenzi simphelele naye. Hayi kube nzima kona ngoba phela sesinengane nalomuntu angifuni nami yabo ukwenza engazuthi ngiyahluleka ngizame kodwa kuhamba isikhathi ngivele ngithi yazini ake ngibone ngayo ukuthi yena wenze njani. Mase sengibona ngayo ukuthi yena wenze njani, ovele wathi ucela ukuthi sihlukane. Wasiwangitshela ukuthi ngoba mina ngusikhotheni manje, ngoba ngingasasebenzi. Ngibonakala ngathi ngeke ngibe namandla okunakekela ingane yami. Wathi akayifuni into ezohlanganisa mina nengane yakhe naye. Wasiwaphuma ngimi. Wayivumela nawe ke lonto leyo. Bingekho into engingayenza sisi ngalesa sikhathi ngangicasukile ngoba ngibona indlela eyiphatha ngayo kumina ngoba nakho ngathi angisenamali. Wona bhuti wavuma kanjani ukuthi azothi ingxabano yakho naye izofaka umntwana okungendlini umntwana. Kaloku umntwana ndithi ngowakho. Yebo wami sisi. And fanele uthini? Fanele wondle adithi. So wena wayivumela kanjani lonto leyo? Okusho ukuthi ukubona indlela yena aziphethe ngayo. Ngoba nakho mina sengingasebenzi yanginekulaka in such a way that ngagcina sengithathe inqumo enzima kakhulu. Nakho engenibhalelele kona sisi. Lo sisi lo into ayenzile. Ngithe sengithola umsebenzi obusengisebenza manje. Ngithe sengithola umsebenzi wavele wangifikela nengane.
Mefika nengane ephethe ingane ngabona ngathi ufuna solungisa izinto ngajabula nami yize ngimbona ukuthi ubuya ngoba sengisebenza kodwa phela nginengane naye lo muntu. Kwakuyini kanti wena bhuti eyenza ukuthi ungondle umntwana? Okay, so fika lapho. Ufumene umsebenzi. Andithi wathi uthi waphelelwa ngumsebenzi. Ngaphelelwa umsebenzi. Naxabana? Yes. Ngowaphinde wawufumana umsebenzi. Yes, xa sowufumene umsebenzi kwathini ungondle? Ngithe sengisanda ukuthola ngumsebenzi wafika nomntwana. Mefika nomntwana kumina ngajabula uthi hayi ufuna silungise izinto. Ngathi hayi okay. Ngithe ngithatha ingane kuyena ngisingakangena endlini ngahamba phambili waba umuntu oyochama etoilet la eminyango. Hayi ngilinde ukuthi umuntu uyangena ngidlala nengane kuze kuhambe isikhathi ngibona ukuthi hayi bokani lo muntu umba amatshe etoilet. Ngithi ngiyaphuma akekho eminyango. Hawu. Ngiyamqalaza akekho ngiyafona kalibamba ucingo kusho ukuthi lo muntu uselahla ingane kumina. Ufike lengane engaphethe lutho engaphethe sikhwama ihamba yodwa. Akukho nabukena akho kudla akho lutho yokushintsha. Ngixaka ukuthi hawu lo muntu wenze njani ngize ngitshela ukuthi hayi mhlawumbe khona la yakhona uyabuya. Luphela usuku akabuyi. Ngazama ngakusasa ukuthi ngiyobikela obhuti bakhe. Awungazama ukuthi ngiye kubo. Ngiphinisele lengane. Kwasho ukuthi kubo ke khona obhuti bakhe. Manje obhuti bakhe mina nabo ke siyagejana ngabona ukuthi sosuke ibe enkulu lento kuxatshwana. Manje nginenkinga engakho nginibhalelile sekuphela inyanga goloko lo muntu akazi abuye. Azolanda lengane ngihleli nalengane angikwazi ukusebenza sisi. Kumele ngigade lengane ngoba nginayo ihelp. Kumele ngigade lengane every day emsebenzini ngiyalova nginama warning angikwazi ukubona abangani bami angikwazi kwenza lutho angikwazi ukusebenza ngigade ingane. Okay ke bamamele emakhaya selivile ke icala lika bhuti ukuthi lithini. Ke ngoku sizawuhamba siyothetha nosisi sive naye lakhe icala uba lithini. Mina ndithi kuni asambeni. Ndingamoshanga xesha lakho igama lami ndinguSixoshiviko ndisuka pha kumjolo show phansi kweshow ethi Awondli. Ndize apha ngodaba luka Anele. Uyamazi uAnele sisi? Yebo ngiyamazi sisi umntanami. Umgqibele nini uAnele? Kwenzakalani sisi amakhamera? Hayi awangakwarisha amakhamera sisi. Awangakwarisha nje. uAnele bendisathi uAnele umgqibele nini? uAnele akekho kubaba wakhe. Ubaba wakhe. Yebo. Wena umgqibele nini? Umgcine nini? Ayisekunesikhathi ngimgcinile. Unesikhathi umgcinile. Ufike kanjani kanti uAnele le kubo? Uvakashile ubaba wakhe uyewafona athi ucela ukuthi emvakashele ngase ngiyamhambisa. Oh into esanda ukwenzeka nje usanda ukumhambisa. Usa communicator nobaba wakhe ni right nje. Oh okay. Hayi mina bendiba mhlambe andizanga thini qha nje bendingumuntu onceda abantwana abangondliwe. Yebo ngotata babo. But ke ndiyabona ingathi ndize endaweni errong mhlambe. No siswami usendaweni eright ngiqolise kakhulu. Yimina nje lo onaleyo nkinga leyo ubaba wengane akayondli. KwaAnele nje njengoba ngimhambisile kubaba wakhe asivumelananga kahle. Ngivele ngamthatha nje ngamisa kubaba wakhe ngoba ubaba wakhe akamondli. Sengikhathele nami ukondla ingane nobhuti bami bayathetha la ekhaya bayangondlisa ingane. Yena nje akayishayi ngalutho. Hayibo sisi umthatha kanjani umntana oyintombazana uyomlaxaza le kulo tatakhe ulala kanjani ebusuku kwelixesha la ngoba uyalazi ixesha esiphila kulo sendibuza ukuthi ubuthongo buyehle ebusuku ungamazi ukuthi umntanakho ulale edleni uhleli kanjani apha ehleli khona. Sisama ngifuna uqamba manga abehli bengifuna nje nami ukuthi ngike ngiphumule kancane nje ngishayiswa umoya. Ngoba sengikhathele obhuti wami bahlezi bengithethisa la ekhaya base bakhathele nabo lokhu bondlela umuntu ingane ekhona yena. Uyibone iluncedo into yokuthi uvele umthathe uyomshiya. Ya mhlambe uzoshintsha ingqondo uzobona ukuthi ingane kumele ayondle. Bamamele emakhaya. Uyasichaza umama kaAnela istory. Mina kodwa ndithi kuni asambeni siyova siyodibana nobhuti simva yena uthini. Asambeni. Bamamele emakhaya sesimlandile ke
utata kaAnele. Asiphinde sikwamkele kuhlelo lethu futhi. Yebo sisi ngiyabonga. Mama kaAnele, nanku ke utata kaAnele. Tata kaAnele, nanku ke umama kaAnele. Ya maka Anele. Yebo. Awungitshele mfethu. Uma uthatha ingane uzoyifuhlela lapha kumina. Ungaphethe ibhodlela. Ungaphethe lokushini. Unganginyanyisi mina ibhodlela lalithenga ngoba. Uyalazi lona ukuthi malini lelo bhodlela lelo. Awondli wena uyondlela. Mfethu ngiyayondla wena ingane. Obuthi bama bondla ingane awondli wena unganginyanyisi mina unganginyanyisi. Asikho ngidinga ukuthi ubize yonke lento lo ngoba uwena obhedayo wena. Awondli bayazi labantu ukuthi awondli. Labantu obalethela bayazi imithi awondli. Awondli wena uyintsha nje uyisimotho. Awuyazi kwalo ngane leyo ukuthi idlani. Awondli wena awondli. Unganginyanyisi mina. Angisakwazi mina ukuya emsebenzini yazi. Angisakwazi mina ukuya emsebenzini. Usuyasebenza wena. Senguneni mina. Usuyasebenza wena. Nini? Angani wangilahle usuyitshela ukuthi ubona abangcwele. Ngazi ukuthi awusebenzi wena. Ngazi ukuthi awusebenzi wena. Labantu obalethelana amakhamera bayazi ukuthi awusebenzi wena. Bayazi ukuthi awondli wena. Avuyislima wena. Wena islima, wena islima. Ingane uyondli. Ingane uyondli wena. Awuyondli ingane wena. Akondli lo bhuti wami, akondli lo. Ngisho ungafuna ungishaya wondli. Wisibotho nje, into engondli lena. Azokukhuluma lento soxabana. Isibindi esigaka uyondlela. Ima. Ngoba bhuti wami bayakondlela, ibona abazithubisa libiza malini. Wena uyazi ukuthi ubiza malini. Uthatha ingane yakho, uzoyifuhlela lapha kumina. Eyakho nawe leyo ngane, eyakho nawe leyo ngane, eyakho ukuya emsebenzini mina, ngisakwazi ukuya kubangani bami, ngisakwazi ukwenza into zami mina ngoba kumele ngigadane nezingane. Into zakho zani? Nguneni mina. Mawuphinda udelela ke leyo ngane nalespace azohlala lapho. Nguneni mina. Leyo ngane sazohlala lapho nangonyaka ozayo. Ave islima lona, ave islima. Engabe uyazehlisa wena leyo ngane ngoba ingane ingakuwe, engabe uyazehlisa. Engabe uyazehlisa. Wazokhuluma kakhulu. Nangilona. Lesibotho lesi. Ima wo. Yazi angazi ngangibona. Hayi isibotho nama ngazi ngangiboneni ngoba unangqondo. Angazi nama ngiboneni ngoba unangqondo. Akanigqibele Thatha ingane leyo, thatha ingane leyo. Ima wo sisumoya. Uyangicika lo. Ukulwa akuncedi. Hawu. Ukulwa akuncedi Akuthi lo uzengibizela amakhamera mina ngathi manje ngisigebengu. Angithi mangiza ngedwa lo ukhuluma kakhulu. Angikwazi ukukhuluma naye lo yazi. Angikwazi mfethu ukukhuluma naye mangifeda ngoba ukhuluma kakhulu singakwazi ukugcina silungisa. Ukwazi kuyifikela wethu letha abantu abafana bakuba ngisaba abafana bakini mina. Bafana bakini bonke bayizinja. Bungashongani ngale yade ukuthi awubasabi. Bungashongani kubo. Benzani ngafika benzana benzanga lutho. Izinja imbongola baba. Kodwa lezo mbongolo siyayondla ingane. Lezo mbongolo siyawazi amapampasi abiza malini. Unawo wazi hlisa umoya. Uba nanazi ukuthi kuzoba nje ngabe nathini ngabe nasebenzisa iprotection ngoba ngokusenehlulana ke ngokuseniyakwebhana ke seniyakwebhana and into ebhlungu lo mqwebhane wena ukhona ntoni ifaka umntwana kuyo yonke lento enenzayo ifaka uhambelana namanga akayithandi condom ebhlungu wayamkela ke nawe wayamkela ndithi wamthemba seke khona kumntana yonke lento lenxushunxushe eniyenzayo ayisezunceda ngato ngoba khona ntoni khona umntwana wena bhuti sithe xa besithetha nawe wathini kum wena awukhange utsho ukuthi kuphi khona eyondla kuphi angithi bolombuzo eminingi eyondla kuphi kahle wena uthule wena uyondlelwa ingane bayondla ekhaya ingane bayondla ekhaya vele uyondlelwa wena uyondlelwa yazi musungijwayela wena uyondlelwa vele yes uyondlelwa wena hey Rambo awungidedele nalo Rambo wena enifena awungiyeke wena thatha abantu bahambe nabo ngoba vela ayikho into obalethele yona la Yehlisa umoya thatha abantu bakuhambe ngikutshela izinto kantona bhuti utheni kuma uthonga uba uyo akukho ngane ayondlayo lo uyondlelwa sis awuthole iqiniso lihle vele uyondlelwa bolo ngibuze imibuzo eminingi ongahlangene nayo so imibuzo leli insebenzi yenza ngibangela ipressure bese ngingakwazi nokucabanga kahle umuntu esini ubaba ngegama utanipalelwanga ngokuthi ndizenze zokusisa yabona nje ubaba ngegama so yatshintsha ngoku so yatshintsha ukuthi yonke lento konixelela wena ingane ima sesungakubanga ngithi ulanto yimina ngifuna ungisiza ukuthi ngithole ingane yami awukahle bekufanele ukuthi uthethe inyani kaloku wayiqaleni befanele uyowathini uye wathetha inyani ngoba ufuna kube khona intoni isisombululo unamanga nje lo qamba manga nje hlisa umoya yonke lento niyenzayo ifaka umntwana into ebhlungu ileyo
ifaka umntwana. So ukulwa kwenu akuzuninceda nganto. Ukulwa kwenu akuzuninceda nganto futhi akundifaki kwakundifaka. Yabo sisiwami, njengoba ngikubhalele la. Ngifuna ukuthi sikwazi ukulungisa izinto nalo ngoba sengiyasebenza manje. Ngifuna ukuthi ngikwazi ukondla ingane yami. Mangifuna senze ngendlela erayo. Ngabe usho waseqaleni nje lo. Angithi wena uthanda ukukhuluma nje. Ngikhuluma kakhulu nje wena. Bongasho ngani kwaseqaleni. Ukhuluma kanjani nawe kathi uzokhuluma? Bongasho ngani kwaseqaleni. Hlisa umoya. Hlisa umoya. Angaze ngifike la. Hayi thatha abantu bese bakuhambe. nonzo ngisabisa nobhuti bakho la bengingabasaba baba. Andithi sizama ukulungisa. Asimosha ndithi ngoba. Hayi unamanga bengakhuluma ngani iqiniso kwaseqaleni lo. Bekumele akhuluma iqiniso yabona into yenza bekumele ambe uyenze kwaseqaleni wena. Imake kaloku. Wafika lo ezongisabisa nobhuti bakho abamba abamnyama engathi ngoba nakho uyiyellow bone ngoba nakho uyiyellow bone. Elisane umoya. Hlisa umoya. Labo bamnyama bayondla wena wona. Ngicela uhlisa uyiyellow bone for nothing. Yes. Ho. Uyanginyanyisa nje. So ke ngokubhuti uthi wena ngoku soyaphangela mosine. Soyasebenza manje. Ngoku isisombululo sithini? Ungakwazi ukuthi wondle umntwana. Njengoba nginibhalele. Ngathi asize la. Ngoba ngifuna kona sikhuluma into esile manje. Okay. Ngikwazi ukuthi ngonje ingane yami. Okay, anikendeze kanje. Sisi mhlambe zinga indleko zomntana ungazi estimatela komabani mhlambe. 2.5. 2500. Ungakwazi futhi mhlambe ukuyi Awungeke. Akawukhiphe 2.5. Ngikwazi. Imake Dala ngaba kondlela wena. Dala ngaba kondlela. 2.5. Imake futhi mhlambe imali okanye lo ngane yobhasa lapho kwakho. Cela uhlisa umoya. Cela uma ngithi ngokusiyalungisa. Bayengawukhiphi le ngane yobhasa ngempela lapha kwakho. So ke ngokubhuti mhlambe xa ungani chaze mhlambe umholo wakho mhlambe above 10,000 okanye ungezansi. Ungezansi. Unamanga isigebengu ngabi lesi unamanga uyahola lo. Usebenza uyahola lo. Usebenza nami. Usebenza nami wena isigebengu. Imake sisi. Umntana uyayihola usebenza nami. Yebo sisi uyayihola igrand. Mcingele kaloku umuntu usebenza nami. Ngeke ngikwazi umcingela kade bamondle lobhuti bami. Mamela. Yabo le engibekayo ngisho ngafika ubhuti wami la uzothi 2.5. Ivami nakalokho. Ningamzweli lo. Mamela. Andithi lo muntu lona naye kunezidingo zakhe kufanele ukuthi azithini azenze. Njengoba umva esithi ngicela andithi uyamva uthi uhola less than sisunamanga lo muntu uyahola. Angeke akwazi ngicela ungilinde. Angeke akwazi ukuthini? Angeke akwazi ukuthi azinakekele yena aphinde futhi abe kube ngoma 2.5 abo bafunayo. So ngicela ukuthi umntana wakho uyayihola ndithi ilo igrant. Yebo uyayihola which is imalini ikonje igrant u500. Yeah. So ke ngokunganjani ubhuti angithi uthi wena i2500 rand andithi mhlambe ke ubhuti afake ungakwazi ukuthi mhlambe ufake 1000 rand akafaka u2000 lo 1000 afake 1000 mamela kaloku andithi uzofaka 1000 rand plus imalini i500 rand le eye grant and then ke nawe kaloku andithi umntana ngowenu no2 so funeka ukuthi nibe njani lihlangabezana and then nawe uze namalini ne500 rand bese kulunga ke ngeke ngimzwele lo akafake le mali engiyibisile okanye ingane iyahlala lapha kaloku kufanele umcingele hayi ingane isazohlala kuye mangafuna ukukhipha le mali kufanele ukuthi umcingele kaloku sisi uyava uthi uhola less than uzoya naye emsebenzini lo ngane andithi siyahlangabezana kaloku sisi andithi siyahlangabezana yena ukhupha malini 1000 rand wena kube 500 rand yentoni ye grant sekuphela isikhathi kodwa sisemondli lo muntu lo sekuphela isikhathi ngibala nalesi sasikhathi lesiyani thola ulalele ukuthi sekuphela isikhathi thola iza unceda kanjani ubalekela inkinga zakho nawe kumele ukhule kwaseqaleni ungayibalekeli ngicela nihliseni umoya ngicela ukubuza ukuthi bekumele ukhule kwaseqaleni imali angithi ingakwazi ngicela ukuthi sisi uyamkele ngalendlela le endiyibeka ngayo because ngibona ngathi ingakwazi ukuthi isebenze ngalendlela endiyibeka ngayo ngicela ukuthi mhlambe ibe ngcono xa injalo mina upha 1000 rand uthatha ilo i500 le kuwe egrant plus i500 ephuma kuwe and then siyahlangana indleko zomntana
Umntana mina ngiphikisana nawe sisi. ngeke sisi wami incane lo mali le incane nje lo mali kulo incane kwabobhuti bami bazokhalaza nje incane lo mali. Andithi ngoku usalinde mhlawumbe ukuthi afumane umsebenzi ongcono xa seke fumene umsebenzi ongcono ke uzakwazi ukuthi mhlawumbe athi Incane kanjani wangathi ukuthi ngisebenza? Uyasebenza lo unamanga kabi lo unamanga kabi lo waqala wathi akasebenzi asike singamphikisi ngoba asiwazi andithi umkholo wakhe waziwa nguye. Andithi umkholo wakhe waziwa nguye. Unamanga kabi wathi uphelele umsebenzi ubarekela ukondla ingane. Sengasebenza manje sengifuna ukwenza izinto kahle thula ulalela ngoba uma uqhubeka kanje lengane mina ngizoyinika lo sisi yena uzoyinika eyami ingane ayintawo eyami ingane eyazalwa eyazalwa ingane ayintawo ukuba iveli solution ayikho enye indlela andithi sisindizama ukuyivela ngale ndlela yami I understand so ingcono ukuthi xa izawuhamba iyozihlalela eplace amana khipheke leyo mali lesibotho lesingihlalele nengane yami mina amana ikhiphe leyo mali ubileke xa kunjalo khipha leyo mali sibotho ngithathele ingane yami imali so ke ngokubhuti uzothini mhlambe imali uzoyifaka kuthi okwenye uzakwazi ukuthi mhlambe uyifake bamamele emakhaya seniwavileke amacala umabini ke sigqibele ekubeni usisi asinikeze i-account number yakhe and then ubhuti uzoyifaka imali kwi-account number kasisi. Kuba kuye kwenzeka uba ubhuti ayeqe inyanga angayifaki imali kulapho sizawuthatha khona ke amanyathelo iye nasemapoliseni. Bamamele emakhaya if ukhona umuntu nalapho ekhaya onengxaki efana neyaba angonqeni ukuthi asithumelele pha ku-email yethu umjoloshow@gmail.com. Until next time, enkosi.